nabalandeli ngicela ukunitshela abahlali ukuthi hey yazi ezinye insizwa la ngaphandle ngathi zikhule ngakubi insizwa zingekho ezizoke zibambe nje zititinye zizikhiphe ukusa nokudelela. Ngibuyela nezinye indaba ke lana manje ukuthi hey azowadelela uNonta waze wambiza Upearl Thusi ngomama Uyisigubhu vele sesi-expire singasakhale sesifanele ukulahlwa. Hayi cha shem ayazi ezinye insizwa zikhule ngakubo vele azilusanga ezinye azange zibanjwe nje ngezititinyo zibonisa ukuthi impilo injani. Bahlali benkosi ke ngiyaphinda ngiyanibingelela ke futhi nginibuyela nezinye izindaba bahlali. Hawu Nkosi yami yazini ave kubhlungu kuphila. Ngizothola la ukuthi uNonta Baloyi lo phela oyi entertainment manager usephinde wazodrega wazogcona Upearl Thusi ke manje yazi wazombiza ngomama oyi deadbeat. Angazi ngizothini deadbeat like isigubhu esingasakhali vele esi-expire. Yazi wazombiza ngebeat ese-expire kodwa ukuthi umama ose-expire. Why vele yo hayi ne why vele uNonta enjeni so umbize kanjalo ke ukuthi nje vele lo uNonta akakhathali ukugconwa ke yena self kuma social media ko Twitter akakhathali okunaloko uyabafuna abanye abasho nayo ngendlela azofila khona futhi ngibone ngathi une stress ke nje bakwahamba uBerita. Yazi uze impela wamfanisana nokuthi ungumama ongathi waphajeka kuba umama akusiyona into esegazini lakhe uyazi yini uthi ungumama ongasiyona into esegazini kuyena like ishuthi vele mhlambe umama kunomuntu okumfanele kunomama okungamfanele angazi. Kodwa ke noPheli akazibekanga phansi wasukuma naye waziphendulela Upearl Thusi wamtshela ukuthi lento ayikhulumayo akungeke azayibukele phansi wathatha zakhe naye wamphendula wamtshela ukuthi nginengane ezu2 and ngiyabathanda abantwana bami so angeke ngize ngikiyekele ukuthi ngidicile phansi ngabantwana bami. Wamtshela the way yena athanda khona abantwana bakhe ngamele vela azomtshela indaba ngabantwana bakhe ukuthi kumele abaphathi kanjani. Wamtshela ukuthi yena uwenza yonke into for abantwana bakhe usekuphendula abani ke Upearl Thusi. Waze wabeka nokuthi Upearl Thusi yena omunye wesimame omnyama wayena thatheka kanjena ngokuthi mhlambe ingoba ibala lakhe cause akaze abone labantu abagcona abantu koma Twitter begcona abamhlophe. Why ingoba yena nake umuntu omnyama bemkhudula kanjena ngegama lakhe ku Twitter uyabona nje kubhlungu like really why vele ish. Sibonge ke kodwa ngoba phela uyawazi ke ama South African athe now angena sheme ngabe lapho ekade edicilela phansi isithunzi sika Upearl Thusi bangena Nkosi yami bamsiza naye abanye ba-comment ukuthi hayi akamiyeke lo muntu udisturbekile engqondweni akekho right wayena vele ezokumosha isikhathi sakhe vele aphike nalomuntu ubumboni lo muntu akekho right une mental illness udidekile emqondweni unenkinga yomqondo so wayivele ezozihlupha zamosha isikhathi sakhe ngaye amosha isikhathi sakhe ngoNonto. Waphinda omunye wazokhuluma ukuthi noma kuthiwa uyamfundisa ukuba iparent kodwa ayikanjena ngalendlela noma kuthiwa uyamfundisa but
akasiyena umuntu ongamfundisa because vele yena akanaye ngisho umntwana. Angaze noma unawo umntwana Unota kodwa ngizwe kanjalo kuthiwa impela vele akanaye ngisho umntwana, kanti futhi vele bathi ubroki uyanya manje shoot manje usenzonda kwasane njena ethi shazi phambi kobuso bakhe. Yey, ay guys, hayi kushubile guys, izilima ziyetsheni ke manje angisa understand ke guys. Ke ngizocela ke ningifollow ke ni like ama video ami, ngizwele ngindrophela ke vele ngobuningi bawo, niwa enjoy, nginithanda ule.